soqala ngescam noma ngeke ngikhulume kakhulu ngescam ngoba angisazi kodwa ngiyabuka nje izinto ezenzakalayo ku social media ukuthi ayi nami ngiyinyanga ngeke ngiye kuloya muntu noma kuthiwa ngiyona inyanga ngeke ngiye kuloya muntu. One, awukwazi ukuvezela imali umuntu bese uthi woza nemali ngizokunika imali. Oqala lokho. Okwesibili, ingekho mina ku social media. Ngikhule ngazi ukuthi inyanga ulayelwa umuntu osuke eksizile. Okwesithathu, ngazi ukuthi enyangeni mina akugcwali. Ngoba makugcwele usithatha phi isikhathi semithi? Ugaya nini umuthi? 4, awukwazi ukulashwa umuntu akulaphele emgwaqweni noma asihlangane nendaweni ethize. Awukwazi ukulashwa umuntu othi nizohlangana usuku olulodwa kusasa usamboni. Awukwazi ukulashwa zisebenzi. Kuthiwa kunezisebenzi la ekhaya zolashwa isisebenzi. Thi ubaba usaphumile. Ubunyanga bahambi kanjalo. Sikhuluma ngento efola under scam noma ngeke ngubale okuningi ngoba angisona scam. Wena ungangibiza ngescam ngoba akubona bonke abantu ongathi mawubalapha bese bayasizakala. Inibingelele kuphina kuphela kufinyeko lombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Select Africa TV igama ngikwazi ukuthi obusani wakamthembu bathele injabulo ihola bafowethu njengoba nazi ku social media ukuthi kunesiphithiphithi sizwa bethi into eyenzakala ezinyangeni manje kubela bendabuko kuthiwa abanye abantu sebeyizikema. Sifuna ukuyiqonda lento siyizwe kahle sizothatha uDr Zitha sisondelane naye ngenxa yokuthi yomunye wabantu esike sasebenza naye la ku Select Africa TV. Akuzugcina lapho ngizoloku ngibalanda kancane namhlanje ngizohlangana noDr Zitha sihleli naye sifuna sixoxe kahle. Dokotela asikubingelele sikwamukele ku Select Africa TV. Siyathobeka kuba la kwakho. Ngiyabingelela kubo bonke abantu abangaziyo oqala ukungibona ngibingelela ku Select Africa TV. Mfowethu nasi indaba ziyenzeka ku social media mfowethu siyezwa ngabela bendabuko. Sifuna ukuzwa la dokotela ukuthi leli izwe silibuyisa kanjani kulento esizwayo kuthiwa sekwenze ku1 no2 no3 dokotela. Okokuqala engingakusho nje ukuze izwe libuye inyanga zibumbane ngoba mina engingakusho la angithandi inyanga ixabane noma kube khona ukuphikisana. Ngiyabona izwe vele liqovene njengamanje ezintweni ezithinta izinto zokulapha. Inyanga ayisathembani zizodwa kuzwakala sengazuthi manje ziyalwa. Ngifisa ngazuthi manje inyanga zingabumbane zibe one nation. Ngifisa sengazuthi inyanga kungakhona umuntu ozoyiphatha ngoba ozosiphatha. Kodwa ekuphatheni kwethu engathi singangaphathwa umuntu onemali. Kuhlangana inyanga bese kuba khona umuntu ozokhethwa ozokhulumela inyanga kungakhulumi noma ubani ngoba sekuzwakala sengazuthi umuntu nomuntu ukhulumela iside lakhe. Akukho wrong ukuba ukuthi ube inyanga ube nemali. Ngishiso ukuthi mawunemali noma unani abanye abantu kwesinye isikhathi bakusebenzisa kabi lokho. Kube sengazuthi uzwakala kangcono wena. Enye yezinto eshaya abantu abaningi. Ngishiso ukuthi abantu abaningi balimele ngenxa yokuthi baye kubantu ngoba bebone izinto abanazo ezinyangeni. Kukhona abantu esinabo la. Abangekho ku social media. Abaphethe umuthi. Kodwa abana imoto, abaveza imali, abaveza lutho ezubukhazikhazi ezibiza abantu bese bethi bona abantu ade belashwa. Bese bethi baqoliwe kanti baye kubantu bebona bebavezela izinto ezikhazimulayo beyitshena ukuthi nabo bazokhazimula. Dokotela ngifuna ukuzwa la kule ndaba ye social media. Before ubungayisebenzisi social media. Yebo baba. Manje usuyayisebenzisa kodwa ubukhona ukulapha futhi abantu befike. Ubungozi be social media kunina belaphi bendabuko esekwenzeka manje ungathini ngakho? Ngingathi mina i-social media yinhle yimbi. Kakhulukazi ngifuna uqale ngikhulumele umkhulu ugogo osekhaya ongenaso i-smartphone, ongenayo i-social media. Akanawo umsebenzi njengamanje. Umsebenzi uyashona. Uyashona umsebenzi kuyena ngoba yena akazi ngezinto ezenzakalayo.
inyanga seyitholakala kuma social media nomsebenzi uadvertiser kwe social media. Umunye kanti abantu ababizwa nabantu abadala. Yebo. Usho njalo umuntu. Yebo. Very good question. Abantu balethwa abantu abadala. Ngikhule nami ngazi kunjalo. Yeah. Kwafika i-social media ngoba ngithi bengingade ngingekho mina ku-social media. Yeah. Bengilapha nje ngingekho ku-social media. Futhi bengiphila namanje ngiyaphila. Yeah. So umuntu ongekho ku-social media akasakwazi ukulapha at all. Abantu abafiki kuyena. Bavalekile ngenxa ye-social media. Social media. Kungakho ngithi mina engathi singabe i-one nation. Sizinyanga sithola umuntu ozosiphatha. Kuhanjwe ngomgudu owodwa singabikho ukuphikisana nokulwa. Ubona ukuthi kungenzeka lokho noma nje into ezomfisayo kodwa engenzeki. Umbuzo wakho ngiyawuthanda mfowethu. Angikwazi ukubeka ukuthi ngeke kwenzeke lokho. Kodwa ngiyacabanga ukuthi uma bonke abantu abakhona eningizimu Afrika bebuka lolu hlelo le-Select Africa TV beyishare futhi kakhulu le video kungenzeka lokho ngoba yonke into uma siyizwe lilodwa sihlangene sikhuluma ngezwe linye akukho okungenzeki. Angihleki kodwa ngicabanga ukuthi iqiniso elikhulu leli. Abantu nabo abalashayo bangabazenzisi bangabakhohlisi bayakwazi ukuqhatha inyanga zizodwa ngoba ufika omunye umuntu mhlambe umlaphe mhlambe amasonto amabili amathathu athi mina ade ngilashwa usibanibani udlale ngami mayisefika kuwe ushiso yini ngoba esho njalo omunye usukesho ngoba emlaya omunye usekesho ngoba wamkhokhela mhlawumbe ongamsiza kuwe lokho kushiso ukuthi useqala ukuthola injabulo. So asiqaphele nokuthi abantu esibalaphayo abakhulumi nikambi ngenye inyanga ngoba ukukhuluma kambi ngenye inyanga sichathwa umuntu esimlaphayo kusodwa lokho kuyasixova ukwenza sibukane ngamanye amehlo. 3 thina sinabantu besifazane ezwana nabo noma umakoti. Ezinye zezinto lezi ayigcina zishare i-information ugcina omunye udokotela sekwaziwa ezinye izinto ezingafaneki ngaye zigcine seyinikana ku social media. Akangilinganise nje mfowamthembu. Nginonkosikazi nginezingane. Uma ungithuka isithunzi sami somnyanga sithini unkosikazi wami uthini izingane zami zithini. Ingakho ngithi ngiyafisa ukuthi bafowethu lapha ekhaya lapho ngasekhaya ngiyacela ukuthi kiniye lapha ku-Select Africa TV le video nishare ngoba egcineni kosuku sizinyanga sizalwe umama nobaba. Umbukeli noma umlaleli osekhaya uyibona kanjani? Ngiyazi mhlawumbe usuphendula but uyibona kanjani inyanga esebenzayo? Usinike nje izimpawu zenyanga eyiscan Nenyanga esebenzayo. Okay. Sizoqala nge-scam noma ngeke ngikhulume kakhulu nge-scam ngoba angisazi kodwa ngiyabuka nje izinto ezenzakalayo ku-social media ukuthi ayi nami ngiyinyanga ngeke ngiye kuloya muntu noma kuthiwa ngiyona inyanga ngeke ngiye kuloya muntu. 1 awukwazi ukuvezela imali umuntu bese uthi woza nemali ngizokunika imali. Oqala lokho. Okwesibili ayikho into yemali kodwa khona umuthi olekelela into ozama ngayo noma ngabe uzama ngayiphi into. 4 awukwazi ukulashwa umuntu akulaphele emgwaqweni noma asihlangane nendaweni ethize. Awukwazi ukulashwa umuntu othe nizohlangana usuku olulodwa kusasa usamboni. Awukwazi ukulashwa zisebenzi kuthiwa kunezisebenzi la ekhaya zolashwa isisebenzi thi ubaba usaphumile ubunyanga bahambi kanjalo. Sikhuluma ngento efola under scam noma ngeke ngubale okuningi ngoba angisona scam. Wena ungangibiza nge-scam ngoba akubona bonke abantu ongathi uma ubalapha bese bayasizakala. mhlawumbe ukuyivikela. Mhlawumbe ke mase sikhuluma ngokuthi ke yini inyanga. 1 kukhona into ofuna uqala ukuyibheka ukuthi lo muntu okulaphayo ulaphelaphi. Okwesibili ngingekho mina kwi-social media ngikhule ngazi ukuthi inyanga ulayelwa umuntu osuke ekusizile. Okwesithathu ngazi ukuthi enyangeni mina akugcwali ngoba makugcwele usithatha phi isikhathi semithi ugaya nini umuthi. 4 ngazi ukuthi mina enyangeni uma uze enyangeni awuvende enyangeni uthi hayi namhlanje usufuna lokhu kusasa ufuna lokhu kusasa ufuna lokhu ngiyalinganisa kuye kufika umuntu ngeke nje ade efike namhlanje ufuna into yenhlanhla umakhele into yenhlanhla
kusasa uthi ufuna igubhu hayi ngoba efuna isigubhu unengcindezi yokuthi umngani wakhe noma umakhelwane wakhe noma umfana noma udadewabo usenemoto ebizayo enhle yini ipoverty abantu abaningi sebeze ezinyangeni ngenxa bane depression balambile baziswe indlala umuntu ngisho akasakwazi ukulinda enyangeni ufuna ukuza kumina 3 days ngimele lapha 3 days ujahile ngoba ujahe kuya kubani ujahe kuya kwenye inyanga kanti enyangeni mayikulapha into eqondile ukulaphana kuyinto ehambayo umuntu mayekulapha akakulaphi kanye njengase tuck shop akugoqela umuntu athi ngena lapha akugoqela umuntu enyangeni ufuna uhlale nixoxe nibuzane ngoba ubunyanga into eqhubekayo akuyonto emayo futhi ngiyazi ukuthi umuntu mayekulapha ngeqiniso awumkhohlwa okokuqala lokho okwesibili ukuya ekhaya lakhe noma usenenkinga ngishothi imali awusenayo uyakwazi ukuye kuyena afike agoqela umuntu akunika ngobani usukazi ukuthi wena usufana nomuntu oyicustomer lakhe umuntu okulapha emgwaqweni uzocomplaina kubani lento ithi ayifana nalento yathiwa ama product thiwa insipho yenhlanhla mina ngikhule ngayazi insipho yenhlanhla ngiyithola manje lento thiwa insipho esusinduna ngiyiqala manje le nto le angiyazi uzoyithola eChemist uzocomplaina kubani uma lento ingasenzeki ngoba ukunyakaza kwe-social media kukhala ngabelaphi bendabuko dokotela iyalimaza lento ngoba siyabona ukuthi kunabantu abadingayo ukuthi athi umuntu ngiyafisa ukuya kwinyanga noma ngiyafisa ukuya kumalaphi bendabuko but sebenovalo silungisa kanjani lento ngiyawuthanda umbuzo wakho kumele abantu bebe novalo uma ungenalo uvalo usungasayena umuntu ngiyayithanda nokuthi umhlaba ukunyakaza kanje kukhona okufanele bephume vele beqhele ungekamakho kukhona okufanele beqhele bebe seceleni kuna sizokwazi ukulapha hayi ngoba kukhona umuntu engagest yena kubalekile ukuthi ube novalo ngoba ukuba novalo wenza ukuthi wesabe ungamniki umuntu noma yini ngikhule ngazi ukuthi mina mfowethu Mthembu uma uyinyanga njengami kukhona izinto engazenzi la ekhaya angilaphi zonke izifo inyanga zithi zilapha zonke izifo iyalimaza futhi lento kakhulu angiyazi imbiza yecancer mina sengaqamba manga ngithi ngikhanda ukuthi anginayo into yemali la ekhaya la ekhaya yonke into engiyenzayo into ethinta idlozi ngoba nginenkolelo yokuthi idlozi uma uqhakambisa ulibeka phambili ngoba ngisho ungalanda noma ngabe hlobo luni lomuthi awuconnect umuthi uma idlozi lingekho umuthi ufana nedata no Facebook awukwazi ukungena ku Facebook idatha ungenalo abantu abaningi balibele idlozi balishiye ngemuva bafuna izinto bafuna ingcebo ngenxa yendlala so ungabonizwe ngathi liyanyakaza indlala abantu abaningi bonke sebefisa nokulapha noma ngabe ubani ufuna ukulapha kungakho kwesekugcina sekuputshuka indaba lezi engazinhle eNingizimu Afrika kodwa umbukelo sekhaya ngithi mina ngicela sibe yi-one nation ngifisa umuntu onesibindi obuka le video akathi qoqizwe aphinde ayiqoqe inyanga ehlale phansi zibuyele esimeni kube khona umuntu ozoyiguide ngoba ulwazi lethu esiliphethe kalifani kodwa mase yi-one nation singabuyela izwe esimeni ngendlela okufanele kube yilo ngoba into esibukayo dokotela kunalento njengoba uke wachaza ekuqaleni kunomuntu osekhaya noma kunabantu abasemakhaya abangenawo ama-smartphone yes abakwazi ukungena ku-social media bathi banomithi bayalapha futhi benza sure ukuthi abantu bayasizakala bayangcono ezinye zezinto ezilimazayo ngoba ikhona lento ukuthi zikhona inyanga ezilaphayo dokotela ngiyakuvumela kakhulu 100% yes kodwa manje emase kwenzeka lesiphithiphithi esenzekalayo ngicabanga ukuthi zigcina seyitheleleka lezi ezilaphayo ukuthi no ziphazamiseke ekuthenini umsebenzi wabo ungabisahamba kahle kumele futhi uphazamiseke kakhulu umsebenzi ngoba wonke umuntu oyinyanga ngicabanga ukuthi olapha ngeqiniso ngaphandle komuntu ongalaphi ngeqiniso umuntu olapha ngeqiniso uphazamisekile emqondweni uma ezwe indaba enje ngoba wonke umuntu ngisho umuntu ogulayo ugcina sengasazi ukuthi ngizoya kubani izwe uma linje babukeli beSelect Africa TV ngino Dr Zitha bafethu ngihleli naye ke sipholele kumnandi siyayixoxa le ndaba ngoba